uMthandeni usevele waveza ngokusobala ukuthi kahle kahle yini inhloso yakhe kumaskandi. uMthandeni uvele washaya nje i-post emfishanyana nje ebinohathi ohlephukile, lokho kukhombisa ukuthi ubekhathazekile ngalesikhathi eyibhala. uMthandeni ubhale ukuthi ngelinye ilanga niyolikhumbula leli thuba elinjengaleli lokuba nomuntu ofana nami endimeni. Lokho okusobala kakhulu kubonwa ngisho nawe umuntu ongaboni emehlweni ukuthi ubeqonde ukuthi njengoba ehlale egadla kangaka nje esusa umsindo, ngoba ufuna ukuthi indima kamaskandi ibe mnandi, u-enjoyeke umaskandi, ingavele nje kube sekuyathuleka nje yonke into isihamba kahle. uMthandeni siyamazi ukuthi udume ngokuthi unezitha ey'ningi, kakhulukazi kozakwabo laba akacula nabo endimeni kamaskandi, engingabala kubo uKhuzani, u-Ali Mgube nabanye ajwayele ukugijimisana nabo begudlana nje ey'ngomeni. uMthandeni bamsekile abalandeli bathi cha mfowamaNqele thina siyavuma, thina yazi ukuthi umaskandi vele mnandi nje kanje ingenxa yakho. Ngobani? Uvele ugadle nje. Lokho kuyasichaza thina ngoba-ke phela siyayithanda into enovuthondaba, siyayithanda into enomsindo nje, yabo. Mase kuhamba kahle yonke into, hhayi cha, akubi that thing. Bencoma uMthandeni, abalandeli kanye nawo wonke nje umuntu okhomentile kule post eMthandeni.